Lapho nje mfethu phela ingane emikhali isho ngengila ngabo-12 ey'ntathu, hhayi akukho ukulala, kodwa mina ngingalala ngoba mina mfethu ubuthongo bami ungangitshontsha nje ngiphaphame sengikwelinye ilizwe. Mina ngingalala kodwa like abantu aba-normal nje, abalala ubuthongo lobo obu-normal, ngeke balale mfana, ingane ikhala kuvuke wonke-ke umuntu, uhlengizwe, mother-in-law, naye uMajola ukhona la lokhane ephithizisa eshaya engathi unekhe. Ngabe usaqhubeka ngisho naphambi kwabo uyayishisa lento le. Uyayishisa bese ethi hhayi, bese kuthiwa hhayi ngeke ingane hlampe idinga iy'nyamazane. Athi hawu khululekani, nifike ekhaya nginazo mina iy'nyamazane. Lapho mfethu ushisa lo muthi lo wokubulala ingane vele ayishise aze ayisondeze kuyona nje enze sure nje ukuthi le smoke lesi salezi zinto lezi size enganeni ithuleke ingane. Bese bey'tshela ukuthi hawu hhayi, kushuthi iyasebenza-ke le nyamazane nayi ingane isithule. Athi uyabhekisisa kahle umancwane ayibo.